Thungucocela into ongayazi sine special. Angithi iba nomona, tshela ongazi. Ungathi ngoba wena sowutholile indlela yokuthola ipapa bese lo onganalo ipapa bese ungamniki. Asibambaneni njengabantu abamnyama. Wozani la ekhaya sizonisiza nga only 1000 rand. Only 100 rand i10. Uzophuma impilo yakho inhle. Ungacabanga ukuthi singancedeka ngendlela e1. Cha akwenzeki lokho. Khona oncedwa iswasho, khona oncedwa umuthi. Khona oncedwa umthandazo, khona oncedwa ukuloya. Sihlukahlukene la emzimbeni wethu. Singaba namaphatha afanayo kodwa angabi inhlungu ezifanayo. Mangisho kanjalo ngithi wozani nonke emakhaya ahlukahlukene nize nizothatha unqedo la eTsakani. Siyancedana ukuthi ubani ugogo umkhulu kenzakalani ngikutshela ukuthi noma ukuphi ukufa okuqabangayo noma ukuphi ukugula okuqabangayo nalo ongafuni uthi hayi mina angisebenzisi umuthi ku right dosa sokunikeza iswasho nalo uthi sanibonani nonke emakhaya ahlukahlukene. Welcome to Lifetime Solution. Lana ekhaya sincedana ngokugula okuhlukahlukene. Engingakamtsheli uyazibonela sakayazi ukuthi le batch yani sukuwonke ama social media platform sincedana ngokuhlukahlukene. Khona ogulayo, khona onganakudla, khona ufuna ukuphakama, khona namabhizinisi ayawa, khona uphethwe isisu, khona uphethwe inyawo, khona uphethwe amadolo, khona uphethwe amehlo. Sihlukahlukene. Ngingakutshela ukuthi ngiphethwe isisu kanti ngiphethwe inyawo. Kusasa ngingakutshela ukuthi ngidla ipapa kanti ngidla rice. Ekubalekile kuwena. Uwazi ukuthi inkinga yakho ikuphi nendawo ekumele uyisolve ngendlela yakho. Thungucocela into ongayazi sine special. Angithi iba nomona, tshela ongazi. Ungathi ngoba wena sowutholile indlela yokuthola ipapa bese lo onganalo ipapa bese ungamniki. Asibambaneni njengabantu abamnyama. Wozani la ekhaya sizonisiza nga only 1000 rand. Only 100 rand i10. Uzophuma impilo yakho inhle. Ungacabanga ukuthi singancedeka ngendlela e1. Cha akwenzeki lokho. Khona oncedwa iswasho, khona oncedwa umuthi. Khona oncedwa umthandazo, khona oncedwa ukuloya. Sihlukahlukene la emzimbeni wethu. Singaba namaphatha afanayo kodwa angabi inhlungu ezifanayo. Mangisho kanjalo ngithi wozani nonke emakhaya ahlukahlukene nize nizothatha unqedo la eTsakani. Siyancedana ukuthi ubani ugogo umkhulu kenzakalani ngikutshela ukuthi noma ukuphi ukufa okuqabangayo noma ukuphi ukugula okuqabangayo nalo ongafuni uthi hayi mina angisebenzisi umuthi ku right dosa sokunikeza iswasho nalo uthi hayi mina iswasho ngizamile sangihlula woza sokunikeza sokugayela sikunikeza umuthi wakho. La ekubalekile ekhaya ukuthi siyancedana ukuthi umnyama umhlophe asinabale silikhethayo. Welcome ekhaya sizonceda ngokugula kwenu ekuhlukahlukene. Imithi khona ngithi mina themba mina only 1000 rand. Mosaba thatha umngane umtshela ukuthi umngane angithi wathi awuna papa nali ipapa sililande nizolithola la ekhaya. Imithi ihlukahlukene ngisasho namanje 1000 rand icabangisise kahle la ekhaya kuyafana nasespeed cause impilo sizokunika. Inkinga yenu nikhohle ukubonga, kubalekile ukubonga. Yiko isikhathi masihamba umuntu usizekile ubuye la wasizeka khona uzobonga. Manje Black Friday, welcome everyone askhethi only 1000 rand. Ukugula kwakho kusekuphelile. Kwafika la ekhaya ziphelile inkinga zakho. Ukuhlukahlukana kwakho kuphelile. Ayikho ningakhohlwa. Akukho ukugula ekungalapheki. Ayikho inkinga engana solution. Konke sawayenza amaphutha senze solution. Uyayenza inkinga ucabanga solution kusasa ukuthi uyophuma kanjani. Ungaba namhlanje ngemali yokugibela ungabi nemali yokugibela itaxi. Kumele uwenze plan. Hamba kamakhi yokokota akunikeza. Mangisho kanjalo ngizama ukuthi ayikho inkinga engana solution. Welcome home.